Hayi bomshana. Siphi isikipho se-MK? Ngifike lapha ne-fan pump into eyicoshele igubhu bangishaya labantu be-ANC. Obani labo? Hayi bomshana. Abantu be-ANC Bathini kona mshanami? bangishayile bathina ngisikhumule mina ngoba omunye ade efuna ngikhuluma ngathi mina ngeke ngikwazi ukuyikhumula isikipha se-MK ngoba ikhaba MK mangifika ngingasigqokile uma uzongishaya kathiwa uthi thina usisaba. Hayibo labantu benza bakushaya. Hayibo mshanami. Manje la ngivuvuka. Wabatshela ukuthi la ikhasi ye-MK sonke, wabatshela umalume nogogo la ikhona u-MK noma u-MK nomshana nomzala nogazi lakho u-MK. Ngibatshenile. Bathini? Uyabazi ngoba bakhomba sekubona. Ngingabakhomba ngoba ngibabonile. Bahlalaphi? Angibazi. Bebangamshanami. Kade bebaningi lapha ne-fan park. Basenze njani isikipho se-MK? Bakufana esigenkani. Bangifake ngenkani. Bathi ngizoyikhumulela mina. Kuyiphi i-fan park? La kaMasha. La station la. Basemahawini. Bathi ngizoyikhumulela. La kade umongameli engafikanga khona bemlindile. Akonto namtshana uye kanjani ukubona ukuthi namtshana bedili umongameli engafikanga ngoba ule ePitoli. Manje bakhumula bona noma benze njani mshana ukuchaza ngempela. Hayi, ngathi ufuna ngikhumule nganqaba. Yeah. Sengizwa ngendonga ukuthiwa sho thina usabuma wakho lo othene uzokushaya uma ufika ekhaya. Bathini bangishaya bathi angisikhumule mina ngasikhumula. Emva lo ngithe sesikhumulile omunye uthi angishise omunye uthi angisidabule. Bathi abanye hayi engashisa akasidabule. Asidabula ngabanikeza bangiqokisa lesi ngenkani. Ngenkani nesithando lalesi. Angisithandi. Ufuna siphi? Emkhulu. Okay mshanami.